Siyabonga abangcwele, siyabonga uNkulunkulu ekuseni, uNkulunkulu wasezulwini, amen. uNkulunkulu oyenze wayiceda le ndaba, makaceda ukuyenza wayiproclaima, wayidisena to people, haleluya, ukuthi abantu balandele njengoba esecedile, amen. Bazalwane, ukuze abantu bayokhona ukuba naye abathandayo, haleluya, abathandayo ukuthi bayoba naye bese bayamobeya, haleluya. Yes, bangcwele, bekhabe ngikhuluma ngikhala kuNkosini ngithi baba, masiphila kulesikhathi esinje thina banqoba kanjani uPaula no bonke nje no Peter, ngoba besemqalile ububi emhlabeni, haleluya. Besemhlangile ububi, beyingakho uPauli ngike ngafundisa kulesa sikhathi ngathi afundisa ukuthi abomama mabame akhuluma zonke lezi zinto, ngoba besephuma izinto eziningi eziyenziwa yizwe esontweni, haleluya. So wasekhuluma zonke lezo zinto ngoba bese kububi bazalwane emhlabeni, haleluya. Kodwa basezulwini uNkulunkulu ngambulela ukuthi baye bahamba ngomgomo kaNkulunkulu kuyo yonke into, azange bakhenceze, bebamba ngothando, bebanga. Uyabona nje ngingakhaza uPaul urebuka uprof uLendoza uHigh Priest, mabamtshela ukuthi urebuka uHigh Priest kanje waphenduka same time wazithoba, azangathi ngoba ngine authority, amen. And remember I priest lesikhathi bekamshaya ngempama, haleluya. But azangathi ngoba ngine authority unelukuzwa ukuthi uHigh Priest wethu. Bebahamba ngeprogram kaNkulunkulu, bebangaguquki bazalwane. Iprogram yo love bebangayiguquli, iprogram yeqiniso bebangayiguquli, iprogram yothando bebangayiguquli. Bebahamba ngomgomo kaNkulunkulu insuku zonke. Bebathi mabathi bawuhlanganyela esontweni ungatholi bayithuwe esontweni. Bebaza bonke ngoba bebahamba bazi ukuthi thina sifuna ukuphelela ngentando kaNkulunkulu, haleluya. Bebasitshelile basiphelile, ingakuJesu athi mawufuna ukusemva kwami izidele bazalwane, without that sizokhonza la simangane masifike ezulwini. Ukuthi hawu madoda, we expected so, but it's not possible. Ngoba ngaphandle ukuthi bazalwane sibe committed sizidele, we are just wasting time, haleluya. Ngeke ukuthi sizidele bangcwele, uNkulunkulu yambula ukuthi abantwana bakhe bebahamba ngomgomo wakhe ongaguqukiyo, haleluya. Bebangaguqukiyo. Mawufunda kahle iBhayibheli, ufunda izenzo, ufunda uPeter, lapha uPeter rebuka uPaul kuchapter 14 u16. Uyabona ukuthi uPeter akazange azashonelena le ngoba uPaul umtshela ngeswi, haleluya. Abantu abafuna ukuyezulwini bazalwane bakhontrolwa ile ncwadi, abalokhu baphikisana nezimo ukuthi incwadi ithini. Babathi zithoba akafuna ukutshelwa kayithuku kumele azithobe, utshelwa kayi1 is over, haleluya. Babathi ungahleli utshelwa kayi1 ayeke, ngoba bafuna ukuyezulwini, amen. Glory to Jesus. Ngilelele bangcwele ngala umazisi lapha ku 1 Corinthians chapter 14. Ngibelele abafundisi phakathi kwethu elisifotha, ngibelele bonke baba, ngibelele omama ngapha, ngibelele intombi ezikhona phakathi kwethu, ngibelele ama-worshipers, insizwa abancane, haleluya. Indlela yasezulwini bazalwane, uNkulunkulu nakayambula indlela yokubekezelela and nokuba ukuthi akuthembe, amen. Ukuthemba kukanjani bazalwane? One day kuke kwaba nomfana owayeke weza nomuntu ubrother, sihlala ezenzele, amen. Lo brother lona ufika uthola umntwana kasisi, uza nomfana wayezithombe ngendlela abangcwele, kusho ukuthi sagcina sonke la endlini masifuna ukwenza into sitshela yena the way bekazithobe ngakhona. Na umthumbe eshophu yakho uyagijima, uyabuya manje, ubuye emakhaya, fana kodwa ubuye emakhaya, haleluya bazalwane. Futhi impilo ayithole ekhaya. So ngizama ukuthini ukuthi impilo kaKristu if ungayiphili yena angatrust expecting ngezwe, ngoba kumele uJesu akuthembe ngayo before azokusebenzisa ukwenza.
akuthande akubone ukuthi uyathembeka. Uyafana nabe ngithi noma ngiseshop ngifuna ukuthenga something ngizophathela something ngoba ngibonile ukuthi uyiyo leyo nto. Nathi bazalwane kumele sigcine sesiyiyo leyo nto. Haleluya. Sigcine sesiyiyo bangcwele akusiyethu musa. Kodwa yiyo lezo sisezulwini. AboPeter bagcine bayiyo leyo nto. Amen. Bagcine bayiyo Paul bazalwane leyo nto leyo uNkulunkulu ayifunayo. Haleluya. 1 Corinthians chapter 14 verse 26. KwabaseKorinte bokuqala chapter 14 verse 26. Isihloko sithi indlela yokukhonza kwebandla. Verse 26. Kunjani pho bazalwane uma nibuthana yilowo nalowo uba nehubo noma isifundiso noma ukwambula noma izilimi noma ukuhumusha konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Verse 27. Uma ke umuntu ekhuluma ngezilimi akube ngababili bangadluli kwabathathu badedelane omunye ahumushe. Verse 28. Kepha uma kungekho ohumushayo kathule ebandleni azikhulumele yena yedwa nakuNkulunkulu. Verse 29. Abaprofeti ke kukhulume ababili noma babe bathathu abanye bakuhlole. Verse 30. Kepha uma kwambula utho komunye ohlezi khona kathule owokuqala. Verse 31. Ngokuba ningaprofetha nonke abanye ngabanye ukuze bafunde bonke balulekwe bonke. Verse 32. Imimoya yabaprofeti ithobela abaprofeti. Verse 33. Ngokuba uNkulunkulu kasiye owesiyaluyalu kepha ngowokuthula njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele. Haleluya. Konke lefundiso bazalwane izilimi is prophet whatever gift kodwa kumele ihambe ngani ngokuthula. Haleluya. Ungabi isiqoqo, ungabi into ecabanisayo ukuthi uthe ubani wathi ubani zangavumelani. Cha, kumele kube into yokuthula. Amen. Ungabi nala kuhlangana uthola ukuthi akusana kuzwisisana khona ukuthi ubani uthe yes ubani uprofeti, but we need ukuthi sithole confirmation. Amen. Abanye bakuhlole. Haleluya. Ibalulekile kumele siyirepeat bangcwele. Abanye bakuhlole ngoba isiprofeto siyaphuma kodwa tuthi abanye bakuhlola na and esa confirmation ikhona na and siyakhona connecta nezinto kaNkulunkulu. Is it connected with the word of God na? Haleluya. Ngoba makungenjalo kwenzakalani ngoba into enganakuthula yolethu ukucabana. Haleluya. Ngoba lithi iBhayibheli sonke singaprofeta usholoniswa. Haleluya. Asivele lisho kuRevelation 19 ethi umoya ukufundisa ngoKristu Jesu umoya woprofeta. Amen. That's why abanye abantu badelivereka ngokushumayela kwaMfundisi la abedelivered ngoba uNkulunkulu usuka amnikeza imessage ezokhulula nabantu ohleli phansi okuchakekile bese uNkulunkulu usebenzisa leso sikhathi ukuthi lo muntu athole i-deliverance. 37. Verse 37. Uma umuntu ethi unguprofeti noma ethi ungowomoya makaqonde ukuthi lokhu enilobela khona kungumyalo wenkosi. Verse 38. Kepha uma umuntu engazi makahlale engazi. Verse 39. Ngakho ke bazalwane bami zondelelani ukuprofetha ningakuvimbeli ukukhuluma ngezilimi. Verse 40. Kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. Konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. 38 uthi kepha uma umuntu engazi makahlale engazi. You remember bazalwane ithi iBhayibheli kuncwadi kaRomans chapter 9 chapter 8 verse number 9 umuntu uma engenawo umoya kaNkulunkulu akasiye okaNkulunkulu. Haleluya.
lo moya uJesu makafunda John chapter 16 uthi bangasuki nakuNkulunkulu chapter 1 bangasuki bangakamukeliswa lo moya. Kusho ukuthi mawukholwa ungenawo lo moya ukholelwa ise ngoba usiye kaNkulunkulu. If you can read the Bible ubhekisise kahle asiphili thina ngokuhlakanipha kwethu. Amen. Ingakho lithi konke makwenziwe ngani ngokuthula. Konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. Imfanelo nangenhlelo yini? Ukuthi noma sikhetha ama-worshipers kumele konke kuhambe ngomoya. Amen. Ushers, everything must be the Holy Spirit in control. Amen. Whether we are selecting people ukuthi bazoba yini la esontweni, ikakhulu ingakamasonto abanama-intercessors nama-worshipers nama-warriors, ukuthi kube yibo ababanelihlo lokubona abanomoya nabahamba noNkulunkulu. Amen. Ngoba i-church phela siya kamuntu kaKristu. Angeke ngithi hayi manje yabona ngimfundisi angizokhetha ukufundisa ukuthi ancedise sibe bafundisa. Hayi ajazi akusifembe ukuthi sinama qualification. Hallelujah. La kuhanjwa ngomoya wakhe kube kuyo in control. Akuyi njengoba umfundisi ayifundisa nabathi ababizwe ngokuphumela. Akuyi ngokuthi ucula kahle lo mntana une-voice enhle. Sebenzi kanjalo la kuhanjwa ngokuthi nomntwana lo noma ne-voice enhle uziphatha kanjani phambi kwesu. And izulu lona liyamvumela ngokumnikeza umoya walo. Ngoba it's not about us. Amen. We need ukuthi sigcine siwinile. uNkulunkulu kumele siphelele ngokwendlela yakhe, hayi ngokwethu. Yabo ngabe ivangeli belinesikolo bengizosho ngithi hayi sizohlukana ngoba khona ubhuti lapha une-degree yokwenza ukuthi bathi ivangela nasikolo. Amen. Isikolo sevangeli umoya oyingcwele kumele ugcwale umoya kahle kahle, kumele siyokhala sifuna umoya oyingcwele kuze sihambe ngendlela kaNkulunkulu ayifunayo. And kusho ukuthi nakasinike umoya oyingcwele sizokhona ukuphela endleleni yakhe. Amasonto ayesontweni ngalamoya oyingcwele ayela easy. Ngoba malisho kanjalo le verse lithi abanganawo umoya kaNkulunkulu abasiba abantwana bakaNkulunkulu. Kusho ukuthi ikhulumela indaba futhi manje ayibona le ndaba liyasiphika. Hallelujah. And alisho verse eli-1 maningi lapha ku chapter 8 akhuluma ukuthi bawungenamoya oyingcwele nje awusiyi umntwana kaNkulunkulu. So we need kakhulu bazalwane yonke into esiyenzayo, give God the glory by seeking the Spirit of God in us. Sikhale sicolise sirepent. Amen. Ukuze sibe nomoya oyingcwele. Ngoba kahle siyohlanganyela njalo eyintweni eziyizilo uNkulunkulu emangekho umkazwani walelo bandla. Jesu Kristu inkosi. Hallelujah. Ningahlabelela kumake sizongena ku second program. Father, we